Hola yithi abafethu, mfezeko lo ntuthu wakho malo elasibona amagumede aka isithuthu sebit. Abafethu emanguthi usemusha lana ngizocela nize show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike okukhulu kunakho konke. Bafethu Iyabalisa indodana yeBhova laphana ngenxa yefa ekubukeka ngathi alisezokubuyela kuyo. Umfana amgqumeni sokhumbula bafethu ukuthi ngoLwesihlanu uke waphawula laphana ohlelweni lukaGezani ngade bebiziwe kanjalo nomfana wendidane esho ukuthi amaqembu ababathembisiwe kubukeka ngathi impela elinqwahe nawe noma basafuni ukuthi abuyele emuva. Kwathiwa laphana balinde ukuthi bakhule, kodwa manje sibakhulile kodwa akukho kubonakalayo ukuthi kumehluko ukuthi amaqembu azobuyela ku. Phambili umfana amgqumeni ewafika wabhala laphana ekhasini lakhe ku-Facebook wathi bese nithi ngiculiso kwamgqumeni kanjani isigenxe seBhova sengekho kumina, ngizoculisa kwami bafethu ngaphuca konke nevoice yami yayifana nekababa bayithatha bayibhubhudla baze yaze yaphela. Kusho yona indodana kamgqumeni laphana kuma social media kukhasini lakhe ku-Facebook. Bafethu kunzima kakhulu ngane zakwethu, kodwa sazi ke abaye manje bathi eyomndeni ayingenwa. Mina ke angazi ukuthi wena kuthini okwakho ukuphawula lapho ke mangabe ubona indaba ekanjena eyiphuma kuyo laphana umfana kamgqumeni. Hamba uye laphana ekhasini hamba uye laphana kwi-comment section ufike udluliso lwakho uvumelana nodaba fethu ebekulona udaba bengithula namhlanje. Ngicela nizisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku lomnandi, nginthanda kakhulu.